saliqolo singakophanti akuvumi kodwa kuyaphoqa ukuthi ngishiye bazali bami. Sawona Sikhukhulu. Sure. Alright mfethu. Yeah, ngi-right. Oh, shuthi nje wasize la sinomfethu sifuna usizo lakho la mfethu. Yini nifunani? Shuthi yabona ona Sikhukhulu mfethu sinomafo siyaphikisana la yabo. Manje sidinga ukuthi usitshele wena ngokwazi kwakho ukuthi uba uthi shwenza ama reports esikoleni. Again and Mr. Mkhize wenza ama-report. Inkinga nathi sibuza wena ngoba singazi bafu. U-Mr. Mkhize wenza ama-report. Sazothini ke baba? Hey, asahambe mfethu. Sambeni idliwe i-team baba. Ngiyaphi ukusuka egama lakho? Kusilindele igama. Isibongo kaba. Kwandimandi. Okay manje. Ufunda kephi? Ngifunda e-Orient. Orient. Sikephi sesikole ngapha sina ngisazi. Sisesiphingo. Okay. Manje uhlala phi ngoba ufunda isiphingo nje? Bengihlala eLotus Park. Oh, manje ufike nini eMbumbulu? Ngisanda kufika la eMbumbulu. I think ngifike last week. Okay. Kodwa umuhleke yazi. Okay, ngiyabonga. Ya, mina mfethu soba ngimiza unqubeko isibongo wakashanga kodwa esikoleni ngidume ngilasicutha mfethu. Okay. Ngiyajabula kuzwa lokho. Akujabula mina sisi wami. Buka phela ngicela sixoxe. Sixoxe. Yeah. Siyaxoxa nje. Ngicela sixoxe ngokujulile kunalokho. Okujulile. Mana butwami uyangishela yini? Usisi wami ubuyiswa yini lo mbuzo? Ukuthi ngiyaqala umuthi ukhonto ufuna sikhulume ejulile. Yini le ufuna sikhulume ejulile? Khuluma mfethu yini ufuna sikhulume ejulile? Casazana ngcono mfethu. Hawu. Lokho nje kuphela. Yibona. Awukho serious wena. Hayi bontombazane. Sobe sikhuluma mfethu. Abona nje Sipram. Ngitshelile ukuthi usemkhize babonza ama reports ndoda. Kodwa mina bengakukholwa mfethu. Okay, usuyangikholwa manje? Yeah, mfethu ngiyakukholwa. Okay, imali. Manje uthini ke mfethu? Siyakuyoxolisa kulomjida noma sishile kanjalo? Mfethu angazi mfethu. Unuthi senze njani? Abo mina ngokwami, njalo ngokwami. Ngithi mina sambeni mfethu siyoxolisa shese siphelelwe icala. Asahambe mfethu. Kodwa wena awuzokhuluma ngoba mfethu uyazi mina ngikwazi ukukhuluma. Hayi okay, asambeni. Kodwa phela nawe ndoda ukhulume kancane ngabe sekuba yimina ngedwa okhulumayo. Khuluma mfethu ngizokhuluma kancane. Okay, asambeni. Awero boy, seziyakhala ke manje baba, seziyalila. Ngine-ke manje. Aphuma ama-reports Friday mfethu. Oh. Sizovela manje amahlazo mfethu. Hey. Oh. Manje usho mfethu lunjani uvalo? Uvalo lani manje? Mfethu, aphuma phela ama-reports Friday. Fuseke shushu. Aborodo uthini? Ngithi fuseke. Aborodo mfethu ngithemba ukuthi lonke into eshoyo ebhekisile kumina. Ngibhese kwani fuseke. Aborodo mfethu thani uyadlala mfethu. Angidlali fuseke baba, sengikhathele wena sengamani ngishaya ngeke phela. Kade ngangikhuza kade shushu. Uthi yeke le ndaba ama report wena uzwa fuseke baba hayi. Ha. Uyebo lo mjida lona. Hayi fuseke baba ngeke hayi. Okay ngena. Sawona se. So kunjani? Ngaphi? Bese sengizoletha ifoni sishukuru. Hayibo. Yanqunu pho le phone hambi ne pouch nje la. Uthangi ngisho umkhulu uyakudlela iphatsha obusikole sakhe. Hayibo. Okay hamba. Msa. Hayibo sisho umkhulu. Uthi mbona indlela ngani igama yami.
Ish. Xatshaza esikoleni. Hlahla liyaqhubekanga nayo. Hayibo. Bese ngilidwa. Singizama ukukhava fast. Ngizoyibeka mengiqeda la. Qhubeni wakhe ama reports. Mashamba. Hayibo. Hayibo. Yini kwenzakaleni oshesha nje ukubuya? Mfethu ngiyabheda manami. Yini kwenzakaleni niqobhileni lengane? Cha mfethu sengigqubhanga lengane. Ngithe ngisakhuluma nawe cabanga ngizalani mfethu. Hayibo. Kwenzakaleni? Ngithe ngisakhuluma mfethu nalengane le mfethu kwavela qhamuka uminenhle. Yasuke yahamba yangiminenhle mfethu. Hawu, ngike ngasho. Ima wasethini niminenhle? Mfethu bebekhuluma mfethu angizwanga kahle ngoba bengikude mfethu. Hawu wayiphosa inhlabathi eparishini lakho minenhle. Hawu wayiphosa inhlabathi wayifaka inhlabathi eparishini lakho minenhle. Hawu Nkosi yami. Wesley, awusho bekwenzani lapha? Kephi? Lapha yini lade ngiyibona? Ubonani? Ngibone wena ukhuluma nesicuthi. Yini lade ngikhuluma vele? Hayi bengayo into etheni. Bengibuza ukuthi ngubanje. Hawu, bekubuza lokho kuphela. Bengibuza lokho. Mase wangibuza nokuthi ngangifunda phi? Ilokho nje. Ilokho nje. Ilokho. Hayi koba ngcono ntombi. Mina ngisize nje ungangigili. Muzozana nalo mfana mina nje uzongisiza ungahlali nje nami. Hayibo. Kanti unani la mfana? Unani? Hamba ubuza uGoogle lonto mina nginayo energy ukuchazela. Hawu. Hayibo mfethu kwenzakalani vele? Ufuna ukwazi ukuthi kwenzakalani? Ufuna ukwazi ukuthi kwenzakalani? Qhubeka uzwane lo mfana. Hayi ngiyathokoza ukuthi usuze wafika. Ninjani ke kodwa? Hayi siyaphila senjani? Yazi ngiyafisa ukuthi nami ngiyaphila. Kodwa awukhulumi. Yini lento eningenza yona nomfowenu? Yabona nje sengizovela nje ngikhuluma iqiniso njengoba linjalo. Okokuqala mina ngumuntu ongekho ngala ngasekhaya. Ngingala ngizansi emathekweni ngokumsebenzi. Bese nginenyanga nje ngingekho. Mangibuya ngifike ngiyathola ekhaya ukuthi umfana lwasekhaya useqedwe inyanga yonke ingize esikoleni. Okubhlungu ukuthi umakazi angithi usemuntu omdala. So uSiphebe iphuma ekhaya egqoka uniform ewumuntu osesikoleni. Mina sengithola manje ukuthi akazi njalo ufike esikoleni. No, ngiyakuzwa. Mawukuthi loyishoyo iyiqiniso ngempela. Kuhle ngoba iqiniso liyamkhulula umuntu. Kodwa ke futhi ungakhathazeki. Lokho kwenzakalayo bengivele ngikulindele. Phela iphara lento yakini. Yabona nje ngithanda ukuthi nje bandla sixolise ngimxolisele nangakuloko. Kodwa ke mina bandla shame angeke ngisaba nenkinga mawukuthi ngiyamxoxa ngoba phela sekucacile ukuthi umfana lo wasekhaya akayimisele ngokufunda. Nami ngiyabona ukuthi lo akafuni ukufunda. Ufuna ukufunda makukhona wena. Kuyacaca ufundela wena. Kodwa ke eyokumxoxa cha, into engeke iziyenzeke. But nginesu la ngizokwenza into ezomenza ukuthi ahlale ezale esikoleni. Kodwa ke yonke leyo nto ilele ngakuwena. Hayi engathi angisakutholi ke kahle ngathi uyangidida ngenkulumo Ungalahleki. Kahle la bengifisa ukuthi mina nawe sibe nesivumelwano. Hayibo. Isivumelwano sisinike leso. Hawu. Phasa mjito. Hofethu. Basibona sayi. Fuck. Yeah, offside. Okay. Hayibo, udlala igame lana. Hayibo ngidlala igame ngakhama reports la mina. Sikubonile nje Nimbone ngenzani? Umphathi. Umphathi mphefumulise.
Thisha omkhulu. Hey, akekho se. Kangcono. Madoda. Ike nilinge nithi ngibone ngidlala igame la. Hayi, kanti khuleka sengese sisho. Okay. Niyaphila? Hayi, ku right siyaphila. Nifisa ngisize ngani? Oh, besazocela sengizoxolisa sengento esayenza. Into enayenza. Ilese yokucula ukhuluma nefoni. Oh, hayi. Sengadlula lapho mina yazi. Hawu, ngempela se? Ngempela kanti Hayi, lutho sayikiki siyabonga siyabonga. Sithinda. Bafana ngicisha igame ngizoxoshwa. Ngizoba nenkinga. Kube ngakho ama reports ami. Khwela mngela. Macaba ayanda. Rodofethu. Sindodo angekho right nje. Mfethu ngiright mina. Unamanga ukho right. Ngiyakubona phela. Awukhulile mfethu ngiright mina. Ethi ngikhulile kanjani ungekho right? Mfethu mnganami, ngiyazi ukuthi mina nasa sibona labangani sasibona kudala. Kodwa mfethu lokho akusho ukuthi ngisakufuni. Ngiyakukhathalela mina mnganami mfethu. Yabona nje ngiyakubona ukuthi awukho right, awufani nalezi ezinye izinsuku ndoda. And mfethu kuyabheda mfethu. Yabo indaba sithini kanti? Awukhulile mfethu ngingencane zokwazi uyilungisela yona nje. Oh, hayike. Kwangcono umusho njalo. Iphela madoda ningafumbula stress nokhuluma bolova. Ayikhulile mfethu mawuthi ngiyahluleka hambe ngizobe sengifaka ke mfethu kubize yabo. Okay, ube right. Sure mfethu. Isikhukhula mfethu. Yazi ngiyacabanga la. Menze ngenza impela into eshilo mfethu. Angayenza baphaphe kabi loya. Ngimfana. Mimendla ngimcabangile yonke nje into yenzakala la. Ngoba umazi ngakhusho njalo. Awumeka. Wakwenzanga na ngempela minenhle. Mina enhle mfethu. Manje awusho online nje uvale ukuthi umngane wakhe angenza abosha nje bethatha amaphoyisa. Hoyibo, anginalo uvale nifisa ucuthe ngabosha abulala ngamuntu. Adubulanga umuntu kodwa phela ukhomba umuntu wesibhamu kuyicala nje kugodwa. Hoyibo, ucala khona umuntu wesibhamu. Uthi uyicala ukuzambulala. Hayi bisicuthe engazama ukubulalwa edlalela. Hayi, cha udlala kambi ke bomedla ngesibhamu. Uzoboshwa impela uma ukuthi udinambe khomba abantu ngeibhamu. Okay, ngiyakuzwa. Manje awusho lesasibhamu lesayaka wesakhe? Ngesone sawese umunye umalume nje. Umunye umalume. Ubani manje lo malume? Lo malume lokuthiwa imali. Wena ngathi usuyangiseshe nje noma uthunyelwa amaphoyisa la? Mina nhle mfethu. Angemfana siswe ekhathazekile ngeke. Ekhathazwe yini? Ezakhathazela nje ukujwayelele iphi wena? Angijwayele mfethu. Pho ngabe ukhathazwa yini? Mhlawumbe mfethu uthi sifunda neklasini elilodwa mfethu. Ayikho lonto baba, phethe ukuphapha nje lo. Ngeke mfethu ebephatha kahle kanjena. Ayimfanele yonke nje into eyenzakala umina nhle mfethu. Ya, imfanele impela mfethu. Kodwa nakho uyayenza sothini? Mfana uma ngabheka kule ngane buku uzobe sekhiphile mina mfana. Uzokurabhela baba, na kanjani? Mhlawumbe nje useqalile nje uyarap. Hayibo. Ungayisho yini lonto? Ngiyakutshela wena, mhlawumbe inhlabathi manje igcwele iparish. Hawu ma mfethu. Hawu ma. Angeke mfethu sithemba ayisho leyo nto mfethu. Hayi mina mfethu ngisathemba lutho mina. Hawu ma mfethu. Ya, isona ke isitolo zosebenzela kusona lesi. Hayi, si right kakhulu nje sivulelekile sikhulu kahle. Hayi, ngicathi ungangena mawuthanda uhambe uyosicheck ukuthi sinjani. No, hayi, ayikho inkinga. Ngabona. All right, hayi. Sondele. Anda ngiyofika kodwa wrong ke mfethu. Awufethu ngenzeni mina manje? Yosifethu, singafika sivumelane kahle la mfethu usamba ukuthi sofisa sikhulume siba uthula phansi ngifike ngikhuluma ngedwa mina. Awufethu ngikhulumile nje nami. Ukhuluma ngathini mfethu? Awufethu ngithe siyaphila. Sathi ukhulumile mfethu ngegama elilodwa nyosi ngegama elilodwa. Awufethu besivumelene nje ukuthi ngizokhuluma kancane. Nyosi mfethu ya, besivumelene ngizokhuluma kancane mfethu kodwa hayi phela ngegama elilodwa mfethu. Awufethu bengimele ngenze njani ngoba phela ubulo ukhulumile.
Hafethu ubungaphendula noma yini mfethu adibe uzosela laphana. Shuthi incese mfethu sokubuye kulungele elinye ilanga. Hayi mfana ukubamba mfana. Howusikho mfethu? Futhi niqhubeke nisastraphe hafethu lapho. Sonibona unyaka ozayo. Siyanithanda. Awuphela uma ngaphela iqolo